bengaphethe gwayi ngesandla, bengaphethe Steve sagoloko, bengaphethe beer, bengaqoqa icathule, bengihamba ngenyawo ngikaQuality, bengihamba ngenyawo. Engicabanga lokho kusuke kukhomba ukuthi uhlonipha uMnazaretha mahamba ngenyawo. Ngaqoqa uMnazaretha, ngafaka umqhele wami wengwe. Azungibona ingqoqa umqhele wekati mina. Bekuhlonipha uMnazaretha lokho. Ngagibela Esiteji ngawo perform ngoMnazaretha. Mina angikwazi ukutshela umuntu ukuthi gqoka ini ngoba uyalapha. Lo msebenzi engiwenza ngawuphiwa idlozi lakithi lasekhaya umama noShembe. Umama wacela uShembe ukuthi Shembe busisa imizamo wengane yami iphumelele. uShembe wayi-approve. Kungani manje makumele ngiyosebenza kumele ngayigqoki ingubo yalomuntu owangembulela lo msebenzi wawutomula wavela obala. Uyabo? Kuvele kusuka imbabala la ehleli khona ibhizi noma umtsinsili yatype ngesinxele ithi uQuality uyaxhaphaza. Yabo igweva noNkulunkulu. uShembe bafana bakithi uNkulunkulu wethu sonke. Abasontayo, abangasonti, abaphuzayo, abangaphuzi, abahlapha amabridge, abahlala kuphi kodwa uShembe uNkulunkulu wabantu bonke. Nina ke nisontayo enigxile kakhulu futhi ekwehluleleni abantu nasekugweveni noNkulunkulu. Ningagwevi noNkulunkulu. Lapha thina siyobona khona uNkulunkulu usishaya thina ngoswazi oluncane ukuthi mntana mona lapha. Singashawa yinina. Singashawa omahwayinduna. Ukuthi nisubeka inwele za umqongo zangangomakalabha. Musu ukuthi mina mangenza izinto yami wena bese uthi kuyabheda bese ucabangela uNkulunkulu ukuthi mhlawumbe ngeze kuthanda ukuthi ngikwenza. Mina mawuthi engikwenzayo nami ngisuke endlini nginomqondo ukuthi bengiyoxhaphaza. Ngiyoqulekela khona Esiteji ngingaqedi ukusebenza. Umoya ngophila umoya kaNkulunkulu mina. Umsebenzi wami ngapho uNkulunkulu engiwenzayo. Mangabe ngiqoqa ingubo kaNkulunkulu ngisesiteji ngeke ngitshelwe wena. Vele umuntu ke ongangikhonzile noma ongangiphiwe uzohlezi enento eyimbahle ezofisa uyikhanda ibe isithombe simbe ebantwini ukuthi uQuality ukuthi bese abantu mhlambe bengalelo side. Ngeke la ekhaya. Ayingeni le nto leyo la ekhaya. Ayingeni unga kwabiyena. Umuzo umqondo weCrystal ayingeni iCrystal. Yebo. Mina bengigqoka uMnazaretha lapha. Ukuthi wena uthi bhuti ubhala uqathi bhuti bese ndizoxhaphaza statement bhuti uMnazaretha kodwa akudlala bengingadlali bengisebenza mina lapha. Ukuphuma kwami ngiyaphathwa abantu umsebenzi lo. Ukugibela kwami Esiteji umsebenzi lo. Ngiyawuzumbona umcimbi nami ngihamba ngigiya ngishaya ugombolo ngomcimbi nabantu mina. Ngiyasebenza mina. Ngubhuti nje ubiyela uQuality ulawulana. Ngiyabonga ngathi zicaciselekile izinsizwa zonke nentombi kodwa nje abantu abahlezi bebana nokhondo lo luthanda ukuthi lubhede ilaba besilisa abayijethi bafuna ukushaya imithetho emizini yabantu. Akwenziwa lokho lapha kwabiyela ngubhuti wakhona. Angikuvumeli lokho ukuthi ukwenza. Mina ngisho indlela engilawula ngayo ngisho ngisemakhaya kuhlinzwa ngihlinzi mina. Mina kumele ngehle ngenyuka ngikhulume nekhansela lixoxe nami lingibuza ukuthi ndoda uyithule ngamalini inkomo engaka hayi kuthiwa mina sengibheka insonyama. Ubhuti bami abungivumeli mina lokho. Mina kumele ngehle ngenyuka ngemoto edrobheni ngihamba ngilando anti ethiwa sebefikile ekhaya. Indlela engilawula ngayo. Uyabo? Kuphinde futhi labantu ababhala amaphepha bamaphephandaba abayifundiswa bayivuyiseni bedle breakfast emini bedle ntambama bedle. Sekurathi mabe ngabisa ngifonela ngoba mabezoshiya igap ukuthi abadli lezi khathi ezu3 ngibalile bazogcina sebelambele befonele mina behlezi bengibuza imibuzo ebhedana. Ngiyazi indaba encane eSouth Africa ungakhulunywa ngazo kodwa ngisona isinkwa mina. Mawuthi bayabona isinkwa siyadura benza umbhantshi nathi sakhulu udliwa.